Uthi hhayi, iqhubeke-ke indaba yami yokuwashela uthisha. Iqhubeka indaba yami yokuwashela uthisha, futhi ngendlela engiyiwasha kamnandi ngayo imoto kathisha. Ngize kwamina kulo 150 angipha wona uthisha ukuthi ngiyamklinela ngiyamwashela. Ngithi uma ngiya esikoleni ngoba phela indawo ebhizi le kusemjondolo, and kukhona zonke iy'nhlobo zezinto ezidayisayo. Ngithi uma ngihlangana nale genge le ehamba perfume, yabona labo bafana bahamba nama-perfume ezimoto lawa aboshwa ngentambo. Uthi uma ngihlangana nalabo bafana ngiyayithenga i-perfume ngoba vele phela wabizi, amanye o-R30, R25 kanjalo kanjalo. Uma ngihlangana ngisho nalaba abadayisa le khona le perfume ey'moto futhi nayo eba yisicabanyana, kube kanje. Okunye nje kube ngathi into ehogelayo ngayo kodwa uthi naloko ngiyakuthenga. Uthi nje into ethi nje moto cleaner, clean imoto wabanjani, uthi ngiyayithenga. Futhi-ke phela sengigaqekile, sengihlala edolobheni elikhulu, ngihamba nama-mall. So ngiye ngibone nase-mall, ngifike ngime laphaya ngasema-parking, ngincike, ngibuke labo bhuti laba abenza ama-dry wash. Yabona laba abenza ama-dry wash, uthi uma uyoshopha bakuwashela imoto, bayikline ngaphandle bafake o-polish. Uthi ngisondele ngibuzabuze nakubona nje, ngizenze nje ngizithobe nje, ngibuze nakubona ukuthi hayi manje ndoda, ukuthi hayi nami ngiyafisa ukuzosebenza la kanje. Hayi bamchazele ukuthi hayi polish, yabona uma upolisha imoto, uthi aqale sakuvolontiya-ke manje. Fika washela uthisha Friday, amklinela, excuse me, ufika washela uthisha Friday, amklinela, amwashela imoto, so useqedile. That is umsebenzi wa Friday na Saturday loyo. Uthi Saturday ntambama abuka i-homework yakhe. Uthi nge-Sunday uthi waqala sakuvolontiya laphaya ebafaneni abawasha dry, up to a point ukuthi waze wawa-understand ama-products wemoto. Uthe mengabe esebona ukuthi use-right, wathi hhayi sengi-right, ngizobhala ama-exams, ngaqamba mangathi ngizobhala ama-exams. Kwawukuyeka wakhe, kanti uyeka nje ufuna ukutshela uthisha le ukuthi ucela amtshelele abanye othisha afundisa nabo kanye nabangani bakhe ukuthi usevule i-car wash ye-weekend. So izimoto ziwashwa on Saturday ekuseni na-Saturday na-Sunday ekuseni, kwenzela ukuthi naye phela ntambama akwazi ukuphumula, abheke amabhodi, aphekele yena nomalume, abese bheka ney'mpahla ney'ncwadi zesikole. Uthi yaqala-ke kanjalo-ke le ndaba. Uthi hhayi-ke bayafika kotisha la, baletha amalokhunjana wabo-ke, iy'moto zabo. Uthi angizibhoni iy'moto zoshisha zihamba zicwebezela and bayancoma, u-dashboard ngoshiya uthi benye, inuka kamnandi imoto, ngize ngibhansele nangebhonasi ye-perfume umuntu angayifakanga, nalowo kuspraya ukuthi fufu. Sengizazi zonke iy'nhlobo zama-perfume, sengizazi zonke iy'nhlobo izinto ezinukisa imoto kamnandi. So nje bayancoma nesandla sakhe nje ukuthi hhayi unesineke umfana, and vele kusemjondolo la amanzi awakhulumisa, azixhaxhazela everywhere. Nginamabhakede ami, nginey'pontshi zami, ngi-sorted, ngimnandi nje. Uthi hhayi-ke awuphase kahle ku-grade 10 wakhe wangalowo nyaka, kuhambe kahle. Uyalibamba le toho lakhe lange-weekend lokuwasha, awashele uthisha kamakhelwane, awashe ney'moto ezinye ezifikayo. And uthi ley'moto azifiki-ke vele zibe ziningi ngoba othisha bahleze benemali. So i-weekend eba busy vele kuba ile weekend othisha basuke behole ngayo. Uthi hayi siqhubeke-ke isikhathi kubo, aphase-ke aye ka-grade 11, aqeda u-grade 11, neqeda u-grade 11 iseku-grade 12, futhi ka-grade 12 futhi wama-ke ukuwasha iy'moto ngoba angithi babuye ba-cross night. Okay, fine. Aphase asebenze, aqede ufunda umfana, aqede u-grade 11, aphase u-grade 11. Uthi futhi Sandile nguphathe kahle u-grade 11. Kodwa manje ngesimo sokuthi vele ngihambe kanje ekhaya, it's been 3 years ngingasaya ekhaya. Anginayo imali yokuthi uma ngibuyela lapha kamakhelwane ngizokhipha ini ngoba ku-strict. Uma ngibuyela izinduna ziyongilanda zingibeke la, ukuthi wena mfana wahamba ubaleka iy'cala, uhambe uthe uyolungiselela ukuzoqhoyisa le ngane. Iphi imali oyihambile wayisebenza la uyekhona? So uthi angilibeki nokulibeka ekhaya. Ngithi okay, fine-ke. Acabange-ke manje uqeda u-matric umfana, kufanele azame impilo wangempela, and there is no way that he can even think of going to a tertiary because vele ugogo kanamali akathatha entweneni. Uthi at that time ugogo wakhe wayesengasaphilanga ngisho wayengasenayo ngisho impilo. Uthi acabange kabili kathatha ukuthi hayi angivele ngiqhubeke nento ebengiyenza yama-car wash. Kodwa-ke manje ama-clients wakhe awasekho ngoba khumbula ukuthi umile unyaka wonke engasayenzi lento, awasekho ama-clients akhe. Kwapha ukuthi avele ayofuna umsebenzi kwenye i-car wash. Uthi hayi mangifike e-car wash ngivele ngifike nje ngithi ngicela ukunibonisa iskill sami 1 week ngangikhokheli. Uthi lathi liphela iliviki umnikazi we-car wash wayesemkhokhela wathi ngabe ngidlala ngawe mfana wamanga uma uthi angikhokheli after ama-customer ekuthanda kanje, after
uwenza kahle kanje umsebenzi wakho, angaze ngimbone umuntu onesineke kanje when it comes to cleaning the car. Uthi vele-ke izimoto ngiyazithanda, ngiyafisa nami ukubona nje ngiwashe yami ngelinye ilanga. Uthi hhayi-ke manje ngiyiloyo nto-ke ethandwa ama-customer e-car wash, wona wesifazane. Uthi la engaqala khona ukulingeka sesisandile, it's when I was seeing abantu besifazane abafika nezingqovungqovu zezimoto, yabona iy'moto o-Jet, o-Evoque, iy'moto eziphezulu ezihambela phezulu zabantu besifazane. And I don't wanna lie to you, babengilinga ngoba at that time ngiqeda isikole ngina-19, sengina-20 manje, ngimncanyanyana, ngumfana othandekayo, othumekayo, noma befuna khona something enye abayifunayo, ngiyathumeka nje cause kunezitolo khona la eduze. Mhlawumbe umuntu uma efika e-car wash kungekho busy, ngawasha imoto yakhe ngaqeda, sengibona ngihleli phansi ukuthi angenzi lutho. Uthole omunye sengithuma udrink ngaphesheya esitolo, yabo, ngingane egijimayo nje ethumekayo, and bayangithipha. Abesifazane bona bangithipha kakhulu, umuntu angithiphe ukudlula imali ukudlula i-price ayikhokhele ukuwasha imoto. Imoto njengoba i-full house ku-R100 nje, umuntu anganqeni ukuphinde angithiphe ngawo futhi u-R100. Uthi ngathi hey ikhona imali. Uthi kuhambe-ke manje phela ngiyakhula nami umzimba, yabo, ungabe usuqala uba nemali nomzimba uqala ukugcwala asephelile amathanjana lawa engafika ngiyiwona anokuxakeka phakathi. Abantu besifazane ngapha bayangincoma, bayangithanda. Uthi kuhambe kube khona abaqala ukungidlaladlalisa, nami ngiphendule sakudlala ukuthi hey sister, one day I would like nje ukuthi ungithathe for a ride kule moto yakho. Uthi akwenzekanga yini ngoba bathi umlomo uyadala, nangempela one day wakhona nje usisi wangithatha for a ride. I-ride yaphelela ehhotela. Yaphelela ehhotela, i-ride isibukhile, masivuka ngaloyo langa usisi wabantu savuka. I-car wash vele ukuthi i-car wash engangisebenza kuyona yayingavuli early, yayivula ngabo 10. Ekuseni usisi wabantu wangithatha wangisa ezitolo, sadla i-breakfast, wangithi va nge-R1,000, into engingayazi, uphiwe nje umuntu imali nje i-R1,000. Uthi ngathuka, khona into enje emadolobheni amakhulu, vele uhambe nje uyojabulisa umuntu wesifazane, uthola imali. Uthi uyaqhubeka lo mkhuba wami, hhayi-ke manje akusebona manje abafuna mina, sekuyimina engifuna bona, and senginama-tricks engiwasebenzisayo okucima amehlo ukuthi kubonakala ukuthi hhayi khona i-interest enginayo, especially laba bama-regular esengibajwayele. Uthi iqhubeke lento. Abanye bangithipha, omunye ungi-offerisha ukuthi angimphelezele, is taking uya somewhere, angimphelezele uma ngishayisa uzozazo ngilanda. Uthi uyaqhubeka nje lo mkhuba wami, waqhubeka. Uthi there is where I got to notice ukuthi abantu besifazane abahamba ngey'moto kanti ba-lonely kanje, kanti banesizungu kanje abantu besifazane abahamba ngemoto ey'nkulu. Kanjani ukuthi uvele usukele nje umalambane womfana onezimbanjane ofana nami, ufuna ukudlaliswa umfana, bapha ontanga yakho, bapha abantu abasezingeni lakho. Uthi hhayi kodwa ngaphuma-ke lapho, ngakhephithalayiza ekutheni, yabona nje basengibabonile ukuthi baloni, kusho ukuthi baningi, akayedwa baloni kanje. And sengigada ngisho-ke manje ukuthi la emnweni kuthini. Uthi kwahamba ekugadeni kwami ngagcina sengingasagadi ngoba ngiyabona ukuthi abazizela kakhulu nje impela yibona bona laba abanemino ecebezelayo. Uthi ngathi kanti wenzakalani kulo mhlabeni engifikele kuwona. Uthi hhayi waqhubeka lo mkhuba up to a point ukuthi seseyivile, unemali ningi, and at that time usecabanga ngisho ukuya e-university. Isihlangene futhi imali u-10,000 owufuniwe laphaya wenkomo mqhayiso, and umthembisile ugogo ukuthi very soon uzovela ekhaya azosifeza isethembiso sakhe. Naleyo ntombazane kuthiwa seyagana somewhere else, kodwa uthi fine ngoba wenza icala uzolikhokha lolu cala ngoba wayethe uzolikhokha. Okay fine, usasave imali kanjalo ngapha, kusho ukuthi usefana nento edayisayo. Abantu besifazane uyabathokozisa, bampha imali, uthola amathiphu amakhulukazi angatholwa abanye abantu. Ngisho abanye abasebenza e-car wash sebeyamzonda ngoba abantu besifazane bafuna ukwashelwa uyena. Uthi izinsuku azifani, lasho nexoxo, ney'nhlanhla zabantu futhi azifani. Uthi one slinyana day qhamqi, usisi owayehamba nge-X3 eyayi-latest ngaleso sikhathi, inzunzunzunzu ye-BMW ye-X3, into eshaya ngo-2 pipes, into ngaphakathi yonke into kuyacwebezela nje, ama-seats athi leather, a-white ceke. Uyambona ukuthi lo sisi ophila kamnandi, into eshaya ngebhegi enamaleyibuli oGucci bani. Each and every time efika la e-car wash, lo sisi uphethe isikhwama esi-different. Each and every time lo sisi efika la e-car wash ufake iteku lemali yangempela eli-different. Uthi hhayi
ngathi ngizoke ngiboneke la, uthi hayi lo sisi muhle, u-calm, uyasmayila, muhle, usuleke engazi ukuthi akaphili kulo mhlaba. Uthi lapho izinwele uzishintsha ngazi ukuthi angazi ukuthi uthi lo wasisandile wayemuhle umuntu wabantu, and lapho akekho namdala nakakhulu. Uthi ngaloso sikhathi sengina 23 ngiloke ngiyibambile la eKhawashi ngoba ngithi phela ngiyasave, ngifuna ukuya esikoleni, ngifuna ukhokha amacala ami, ngiloke ngiyibambile nje, ngiloke ngiyibambile, sengina ko 23 ngiyodonsa u-24. Uthi lo sisi use-regular futhi kangangokuthi-ke manje ufika namhlanje afike ngakusasa, ufika ney'moto ezi-different. Namhlanje ile X-bani engiyaziyo ngaleya langa i-Mercedes, ngaleya langa ibani bani. Uthi lo sisi njalo-ke manje aqaleke naye ampha amathiphu, ngelinye ilanga umthipha ngo-R100 and ukuwasha imoto-ke manje sekunyukile, i-full house seku-120, kodwa lo sisi akanqenisa avele akunikeze u-R200 thiphu. Ngelinye ilanga vele afike kuphathele i-lunch KFC, athi hayi ngikuphathele i-lunch namhlanje baba, idla nisebenza usuku lonke niwasha iy'moto zethu. Ngelinye ilanga afike ephethe iNando's, hayi ngikuphathele iNando's ngaleli langa. Uyabona kanjalo lokhu fika nezinto lokhu fika. Uthi ngelinye ilanga amcele athi ucela ukuthi uyakwazi yini ukuklina igceke, ucela ukuthi ngelinye ilanga afike azomklinela igceke. Uthi hayi ngiyakwazi ukuklina igceke ma, anginanki. Uthi futhi lo sisi wayengimdala nakakhulu, mhlampe nje wakuwumuntu nje owayela kuma late 30s eyohlanganisa abo 40, noma-ke mhlampe kwakwenziwa ukuthi-ke umuntu ophila kamnandi, onakekelekile, onemali, ongabonakala ukuthi mncane akazi, kodwa nje uthi hayi wayengabukeki emdala ngaleyo ndlela. Uthi hayi ngiyakwazi ukuklina igceke ma. Uthi ngalelo ngathi hayi hawu kahle wena oyokungibiza ngoma, ngimncane kabi mina, azongibize ngoma wakho, ngibize ngozibani bani, alisho igama lakhe. Hayi-ke kulungile, sahleka athi hayi kulungile-ke zibani bani, ufuna ngiyokuklina negceke. Athi angithi uyazi ukuthi la ekhaya sisebenza Monday to Sunday, ngiphumula uma ngabe ngi-ofile noma uma ngicela a half day. Athi hayi khululeka ngiyazi mina kwami kukhanya yonke indawo, kukhanya 24 hours a day, anytime nje wena, ngisho nasebusuku ngeze uzongiklinela igceke. Sengithi hey lo sisi uyayazi lento ayishoyo ukuthi uthini, usho ukubani lento ayishoyo. Uthi hayi sibona, hayi sizobona. Uthi hayi khululeka mzukwane, usuku ready nje ungitshela. Uthi hayi ngifuna ukukhetha nje usuku olungekho busy phakathi ney'nsuku ngoba ngiyazi ukuthi ngama-weekend niba busy, so uyakhathala, so ngifuna ukuthi ufike u-fresh. Uthi ashaza kancane, ngifuna ukuthi ufike u-fresh. Ashaza kancane kancane lo sisi abheke eceleni. Uthi ubone ukuthi hayi yabona leli gceke liyoklinwa la, lizoklinwa leli gceke. Awu kwabusho ba, kwabusho kuba, kwabusho endodeni, igceke lizoklinwa. Lo sisi ngomdelisa, akangazi kahle, akazi ukuthi ukhuluma nobani. Uthi hayi-ke lufika usuku lokuyoklina igceke. Ngelanga bezoklina igceke eKhawashi kuvalwa ngo-5, amthatha amuse kwenye ingxenxethela yey'tolo eziney'tolo ezivala ngo-8 ukuthi bafike badle idina, amthengele ama-underwears amasha, amthengele iy'nto zokugeza, amthengele ngisho iy'mpahla zokugqoka ezintsha. Uthi ngizibuza ukuthi hey engabe igceke soluklina sikhathini mekushaya o-10 sisela emall. Uthi hayi-ke finally badrayive bahambe baye endlini yalo sisi, sekuyoshaya-ke manje sekuyoshaya past 10. Kucaca ukuthi-ke vele endlini yalo sisi kuseduze nale mall. Uthi ngoba uthi badrayiva nje bathi shwi 1212 bajika basheshe bangena kwisithabathaba semenshini, into ekhanya engazi ukuthi izulu elincane. Uthi ngaze ngathuka ukuthi hayibo siya kwenye imall futhi. Uthi wathi hayi cha, hawu siya kwenye imall sesikhona kwami lana, sesikwami. Uthi hey sisandile imenshini, ibonda liglass, ifloor imabuli, amakhabethe, yonke into okuvula ngeremote, konke kuthi kunezinto ezithi ongazazi ukuthi kuthikani. Uma ungena nje uqala ungena udwanguze, ungazi noma uhambe edining room, uhambe lounge, uhambe sitting, uqala TV ungayiboni TV. Uthi usathi ubheke lokho kuvele kuthiwe qhaqhe something, kuvuleke kuvele kukhanya ubonda lonke. Uthi usathi ubheke lokho uyongena ekitchen, uyafika nje ekitchen ku-smooth yonke into ithe, kodwa uthi zizuze kuvele kuvuleke ifridge. Hayibo khona abantu abahlala emizini enje. Hayi ngizoke ngizwe-ke namhlanje. Lalela, angifuni ukuthi ibe yinto asiqedele